Test yesibili is a fair mind test. Kusho ukuthi i-test yendlala. Uvivinywe ngendlala. Dana kaNkulunkulu angifuni ukudlala ngawo. Uma uhamba noNkulunkulu, uNkulunkulu uzokufaka etestini yendlala. Hayi ukuthi uyakuzonda. Kodwa ufuna ukuthi ufunde ukuhamba naye. Ufuna ukuthi ungathembi emandleni akho, uthembe yena. So uzofakwa etestini yendlala. I-test yokuswela. Iphase le test ngoba le test critical. Le test yona i-test ethi mifikile yenza abantu ba compromise. Umuntu avumela izinto zomgunyathi. Izinto azaziyo ukuthi azizanga kahle kodwa azivumele ngoba ethi soyenza njani silambile. I-test yendlala yenza ukuthi umama avumele umntwana wakhe ojolayo angene negrocery emazi kahle ukuthi akasebenzi. Ngoba le grocery ithengelwe boyfriend yakhe. Test yendlala.